Mesebona ukuthi i-shingles sizokwazi ukuthi sikunike i-medication. Khona i-medication eliswana naligciwane eliyivarisela esibiza ngokuthi i-acyclovir. Sizokunika leyo medication uzoyithatha bese sizokunikeza ke namaphilisi enhlungu ngoba ke ibhlungu iyashoshozela le rash lena ke. Bese kunikeza amaphilisi enhlungu ke ngaba khona amanye esiwaedayo. Khona iphilisi elibizwa ngokuthi amitriptyline. Ilona ke sijwayele ukulisebenzisa ngoba enye i-complication ngisho noma i-rash isiphelile ukuthi uhlala nalezi inhlungu zingapheli, kuhlezi kubhlungu nje lana. So uyakuthatha leli philisi ke leli ebusuku izosiza ukuthi lilaphe lezi inhlungu lezi ngoba zikuma nerves. Okay, sibiza ngokuthi post hepatic neuralgia. So inhlungu ephuma kuma nerves emva kokuthi ube nani ne-herpes zoster. Iyatholakala kwezinye indawo zomzimba. Ngizokutshengisa nethombe zakhona lana ukuthi milanga sehlweni kule region yehlo leli sibiza ngokuthi herpes zoster ophthalmicus. So ophthalmicus isho ukuthi kuphathelene nehlo, ngenzeka futhi ibe la ngasendlebeni lapho sibiza ngokuthi i-herpes oticus. Alright, and konke ke lokhu ungahamba uye kwadokotela ayokutholela usizo. Kodwa mivela kulezi indawo nanokuthi unenhlungu lezi ezingarespondi kulamaphilisi lawo esengiwashilo ke sizobe sesikuthumela ke esibhedlela. Okay, ngiyethemba ukuthi yachazeleka. Muna imibuzo uzoyibhala la ngenzansi, ungakhohlwa ukuthi ungilandele and tell me ikusizile na le video.